Siyabingelela bonke abathandi balolu hlelo uDr Mnguni TV sizokhuluma ngendaba enkulu namhlanje engithi wonke umuntu osalile ngoMonday kusisithenjiwe TV nalithuba lokuthi ke siqedelele inkulumo yethu ibiqondene ngqo nesintu sethu njengoba siyabantu ababuye basebenzise amabhayi ke nanka lamabhayi engiwaphethe la amabhayi okutholakala ukuthi uma umuntu engenwa yidlozi noma umuntu engenwe umoya wabantu abadala uhamba bese edinga ukuthi awasebenzise lamabhayi ngoba asuke efunwe abantu abathile, asuke efunwe abantu abadala ukuthi ke thina njengoba singena kulomntwana sifuna lamabhayi okuyinto ke le yahamba yanda. Kwakhona abantu abawathandayo amabhayi ukuthi hayi nami ngiyalithanda, hayi nami ngifuna ukulisebenzisa, hayi nami ngaligqoka. Yabona labo bantu labo bakwenza lokho vele ngokuthanda, futhi ukuyothenga ibhayi esitolo akunawo umgomo ukuthi ngoba nakho nabantu abadala uzodayisela, ngoba nakho awunabo abantu abadala awuzukudayisela. Cha, nombani uyalithenga ibhayi, ayikho inkinga isekuthenini awukwazi ukuyosukela inyoka emgodini izihlalele ufike lapha ufike wena ufike uyisukele, ngoba uma ibhayi uzofika ulithathe kanti bukhona ubudlozi kuwe futhi bukhona ubungoma kuwe kodwa bucashile. Kanti ulanda ibhayi ulifaka laba abantu bayavuka ngoba phela manje usubathintile, sebebona ingubo zabo, sebebona impahla zabo kuwe bese befuna lo msebenzi kuwe ngenkani. Bawufuna nje manje mhlambe lithando umama ibhayi wathela ingane esencane iphazamiseke manje esikoleni labantu bebesathula mhlambe kulanda ibhayi lafakwa kuwe unezinye inhlelo nazo osafuna ukuzenza, hayi ukuthwasa bese liyakuthatha libhayi usulifaka wena likufaka ekuthwaseni ubungaqondile ngoba ibhayi leli liyinkulumo okuchaza ukuthi uma unaleli nto zokuthiwa umndawo kunebhayi okuthiwa injiti ofuna lama ulisebenzise. Munebhayi leli elinenyoka kuyacaca manje ukuthi wena unedlozi lelo kuthiwa inzunza, yingakho ufuna ugqoke leli bhayi. Uma kufunakala ugqoke ibhayi leli elinebhubesi okuchaza ukuthi unedlozi elikhulu wena lala ekhaya, unokhokho wakho uyena ophethe ubudlozi bakho, kuzoba ingwe. Njengoba sazi ukuthi ingwe ikakhulukazi isetshenziswa amakhosi. Amakhosi iwona asebenzisa ingwe kakhulukazi, kodwa kugcineni kosuku nathi siyathanda ukugqoka ingwe. Ukuthola manje sigqoka ingwe asayigqoki ngokwindlela yakhona, kwindlela efanelekile. So yonke lento leyo iyenza ukuthi ugcina usuba nezinkinga kanti wena buyigqokela ungenankinga. Kanti amabhayi angenankinga, amabhayi lawa ukuthola ukuthi abantu abadala ma kunomkhosi womhlanga ebukhosini kabayede awanankinga labo izingane anengonyama kuhle kabi ukuqhakambisa isilo samabandla kuye kubukeke mayigqokwe izingane akunankinga. Kuzoba yilawa agqokwa amaqembu lawa einhlangano zombangazwe, nawo futhi awanankinga. Nawo futhi lawa awanayo inkinga uma uwagqoka ngokufanele futhi ulandela imigomo yawo, awanayo inkinga. Kodwa inkinga muzolithatha bese uvele wena ufaka elichaza inkulumo ethile kuwe kanti bungakayilungiseleli leyo nkulumo noma lowo moya lowo bungawulungiseleli, bese ligcina likucindezela. Omunye umuntu uzothi hayi mina nginalo alingenzi lutho, hayi mina nginalo alingibangela inkinga, ekhohlwa ukuthi
ikusasa leli lophenduka iziphendukele ngisho ingane yakhe iziphendukezele ngisho impilo yakhe ngoba kuzothinta idlozi lomuntu owafa mhlambe eneyinkinga la ekhaya owafa mhlambe kunenhlambuluko ekhona mhlambe wayephatha isikhwama mhlambe wayephatha imithi emibi esebenzisa leli bhayi wena usulithatha walifaka uma usulifaka leli bhayi bese vele ligcina selilandela wena manje ubutha uthi uyahamba uyenyangeni uthi unesinyama uthi unedlozi eliphi uxaye ukuthi iliphi idlozi onalo muthi yawalandela onke amadlozi aright kuwe kanti ile mpahla osuyigqoka isivuse umoya womuntu orong ingakho sixwayisa ngokuthi ke amabhayi asiwagqoke futhi asiwathathe ngendlela enjani efanelekile ukuze sizokwazi ukuthi silulame noma sivikeleke kukho konke okungenzeka. Ngiyacela ukuthi ningilandele khona la kule YouTube channel yami selapha ngendabuko ngisuke ngikhuluma ngento eziningi ezahlukahlukene nixole ngoba njengoba ngikhuluma nani nje la ngiphethe nje mina umyalezo phela futhi ngiphethe isixazululo sokuthi nisizakale angizile ngento eziningi ngizokhuluma nje lokho kuphela mawuvula le TV kumele wazi ukuthi uzothola nje inkulumo kuphele kanjalo akukho okunye ozokuthola abadinga uncedo bayafona enambeni yami abadinga mhlambe ukuthi basizakale bayalandela na Facebook nakhona futhi sikhona uDr Mnguni khona lapha sikhuluma khona izinto ezithile engicela ukuthi ke wonke umuntu osalalela abusiseke inkosi imhlenge inkosi imlondoloze siyabonga.